Kwaze kwayintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel iNufliq. Igama kuPastor WeNingi. Ku-Instagram uxolani_Enoch. Mawuthola ithuba ungangivakashela bese ke mhlawumbe ungifollower. On ETV every Thursday ngehora lesikhombisa kuya kwihora lesishiyagalombili sibeka udaba lamaphupho kune-morning show. Ungasilandela nakhona. Lula uthi baba kusho ukuthini uma uphupha uleleke naye usaziwayo lenza ucansi. Uma uphupha wenza ucansi nosaziwayo nomuntu noma nje nomuntu oqavile lolu phawu usuke lubika ukuthi uzimisele ukusidela nokwenza noma beyini ukuze mhlawumbe waneliseke noma uphumelele uphinde ujabule empilweni. 2 Uma uphupha wenza ucansi nosaziwayo noma nje nomuntu oqavile lolu phawu oluhle neluvama ukubika ukuthi ngenzeka uzoba nenhlanhla mhlawumbe nesikhathi senjabulo maduzane empilweni yakho. Kanti ke kuyenzeka futhi uma uphupha wenza ucansi nosaziwayo kube uphawu usuke lusho ukuthi la mhlawumbe khona isikhathi senjabulo nesokugculiseka onaso njengamanje. Noma ke wena losaziwayo lona umuntu ohlezi umcabanga ke futhi uyakuchaza. Noma ke ubukela kuye empilweni so kungenzeka kumphuphe kube uphupho nje lingasho lutho. Yabo olusho nje ukuthi uyamba ukade mhlawumbe umbheka umbuka ngakhohlwa ke ukusubscribe ukulike le video lena uma uqeda ukuyibheka bese uvakashela namanye ama video. uNkulunkulu ekulonde ngokwenze njalo ekubusise.